ukuthi abavuswa bonke abantu kodwa izipho bayanikwa bonke. Amen. You understand? Amen. Yeah. Maningafunda nje iBhayibheli kahle ngiyabekela incikazi yenkosi. Maningafunda amaBhayibheli kahle alikho igama lika Moses. Moses akabizwa ngapostoli. Akabizwa nje. Akayena nje umpostoli ngisho malifunda iBhayibheli. uMoses akayena umpostoli. Futhi akekho umuntu owaba nethuba elihle kanje njengoMoses. uNkulunkulu la khona efuna ukuyokhulula abantu kodwa kwamehlula uNkulunkulu uyokhulula abantu wabona umuntu. Ngenzela ukuthi si understandane sithi siqeda la sibe si understandane. Amen. Njengoba uNkulunkulu ebona umuntu uthi lo muntu noma ethi angikwazi ukukhuluma nginamalimi uthi uNkulunkulu kumbuza uthi ubani owenza lo mlomo. Amen. Akumina na uthi lo wabona ukuthi amahlathi aphelile. uNkulunkulu ke yini emenza akhulume noMoses? uNkulunkulu ufuna ukungena kuMoses eya kokhulula abantu. Amen. Ngoba akakwazi uNkulunkulu uNkulunkulu ukuye ebantwini. Yeah. Ngoba akanayo into yabantu. Amen. Akanye mangiphinde futhi. Hallelujah. Kwakungelula ukuthi uNkulunkulu aye phakathi kwabantu ezihambela ngoba he consume la enyathela khona. Yeah. Amen. So udinga ke uNkulunkulu inyama. Amen. Ukuze indawo azoya kuyo kungafi umuntu. Hallelujah. Amen. Wenza uyazi uyazifinyeza. Yeah. Amen. Yena uNkulunkulu uyazifinyeza. Yeah. Abe mncane bese kuthi lento angena kuyona ibe transformed. Hallelujah. Amen. Yeah. Ibe magnified. Futhi lento angena kuyo iyanwebeka. Yona iba nkulu. Yeah. Bese kuthi yena abe mncane. Hallelujah. Kodwa Jesus. Noma ubengathanda ukwenza ukuthi athi mengena kuyona abe mkhulu kuyamphoqa. Ngoba lento angena kuyona noma bethanda ukuthi inwebeka. Hallelujah. Izoba njalo njengalokho ikade injalo. Yeah. Ukuthi umehluko wayo into ezophuma kuyo. Yeah. Hallelujah. Uthi ke iya uNkulunkulu bafethu ngifuna ukusiza la ngoba ngifuna singene kuleli vesi. Yeah. Now uMoses ke uma esehamba ngoba uNkulunkulu kale wamfundisa. Yeah. Ukulusa. Amen. Ukulusa. Walusa. Yakithi? Yeah. Now uNkulunkulu ke uyamhambisa. uMose endodeni azikahle ukuthi ayithintwa. Kodwa ngoba uMoses usehamba ebuNkulunkulu understand ngifuna ukuyikhuluma. Hey. Kuthi awusahamba uMoses. uNkulunkulu Yeah. wathatha iwalk. Hallelujah. Wafika wangena eEgypt. Sejala ngithi wangena waqonda endodeni washo ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuyitesta lento ukuthi ngempela iyo yini wagijima ngaphambili wafike wangena kuFaro. Amen. ufuna ukubona lento ukuthi ipowerful kangakanani. Hallelujah.
hamba uthi akakhiphi uNkulunkulu the very same God ugijima kuliyandoda Yeah. uyongena kuyo uNkulunkulu kusho ukuthi uNkulunkulu uyokhuluma noNkulunkulu. Hallelujah. Hey. Akuyona injongo kaNkulunkulu ukuthi ayokhuluma noNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna ukuzibonakalisa phakathi kwabantu ewumuntu ebantwini. Hallelujah. Wow. Hallelujah. Bafethu Yeah. sengihlula abaphostoli 12. Ngihlula Hallelujah. abantu abaphostoli 12. Labantu abaphostoli abafaka othaya ama-brown bawubabuza bethi uphi uThixo bathi uThixo kuyimi bawubona mina ubona uThixo. Yini uyawisa abantu enkonzweni abantu bathindile phasi bavele bawa abantu abawisa umuntu bawisa uThixo emntwini. Iphendula liyathi yokuthi umuntu ushayelwa mzali bathi ke ngiyajoma ngifuna umbonise angithi ngisho Israel angithi uIsrael wayehamba ehlanga ngithi ngisho njalo wafika isikhathi la khona kwenziwa njalo ulanjwa ngithi uthi bathi laba abalambile Mose usikhiphele bakhisho Mose Bakhisho uNkulunkulu. Hey. ukuthi sizofa sifele. Yebo. So uma befuna ukudla manje njengoba bene problem bakhumbula izinto zasezekebheni angithi kodwa bahamba nomuntu Thixo uThixo uphakathi kwabo. Hallelujah. Oyabafethu mina wengceke uThixo uma ebonakala kulabo bafethu wayebonakala esefwini kodwa noma esefwini angazi noma iphimbo lalithi malikhuluma bazwe bonke na kodwa iphimbo lalithi maliphuma angazi futhi angazi ngoba nima Bible nima theologians iphimbo maliphuma lapha babezwani laba noma kwakuzwa lo. Hey. Bathi laba sikhulumele kuNkulunkulu wakhe usithi uNkulunkulu wakhe wayehamba phambi kwabo ebonakala kodwa bengezwa into ayithethayo bengayizwi into ayikhulumayo ngoba wakhona umuntu omisiwe phambi kwabantu okufanele I-interpret the language. Hallelujah. Jesus. Makulanjiwe general ukudla uma ethena ukudla kuma ekitchen wakuma noma kwangakhona abaprofeti ababengathi bangaphuma ngale bathi thina siyambiza uThixo ungathi ngiyambona ngavela ake niye ngibone yebo ngabaprofeti ngiyavuma yebo niyazi imibhalo ngiyavuma yebo nifundile ngiyavuma yebo ninawo amalimi ngiyavuma kodwa le language inomteyiwani. Hallelujah. Jesus. One man uhamba phambi kwabantu funeka umuntu angenwe uThixo ahambe phambi kwabantu. That is why my bishop ukhona ubaba bathiwa walk before me and be blameless. Hamba phambi kwami asole usuka asho ukuthi hambani phambi kwami hamba umuntu. one. Amen. One. Amen. One. Ayifundwa lento ebantwini ifundwe emntwini. Yeah. Awu baba.
mhlambe mdotshwa abakaze babe nesho nabazane okhonza mhlambe abakaze babone angazi kanjani Yeah. kodwa every Sunday mawumi phambi kwabo mfethu akwazi igqoka ingubo emhlophe ende eziphuma ezantsi awukaze nangelila ukuthi uthixo kodwa wake waba nenhlanhla kuyiSunday bathi siyambonga uNkulunkulu Hallelujah. ekhuluma phakathi kwethu ungangathoniswa likhulume Jesus. kanti uThixo bekhuluma Yeah. ngala sifunde kanti sifunde ifunda nofuna ngisho isikhathi Abahluleli 13 uzalwa kaSamson. that's correct Abantwana baka-Israel babuye benza ukuba emehlweni kaJehova. abantwana baka-Israyeli babuye kusho bake bakwenza niyazi ngithi Yeah. isithi iBhayibheli babuye futhi bakwenza okubi Emehlweni kaJehova. bakwenza ekhona umuntu wayemisiwe Amen. asazi noma kwenzakala ngalowo muntu kodwa nje iBhayibheli babuye bakwenza Amen. uJehova wabanikela esandleni lithi samaFilistiya. iBhayibheli uJehova wanikela esandleni sabo yebo Kwakukhona umuntu othile waseSora umndeni wakaDani Right. ogama lakhe lalingumanowa. Manowa. Umkakhe wayeyinyumba engazali. engasali Ingelosi lithi kaJehova iBhayibheli ingelosi kaNkulunkulu yabonakala kowesifazane. ayibonakalanga ebafazini Oh yeah. All right. Oh yeah. lithi iBhayibheli mawufunda kahle leyo ndawo lithi ingelosi yasezulwini yabonakala kowesifazane one woman Oyedwa. Yeah. Amen. ayabaningi Yeah. ayabaningi Amen. yabonakala koyedwa yebo Yathi kuye yathi kuye bheka-ke bheka-ke uyinyumba kwinyumba awuzali. awusali Epho Mhlawumbe uyakhulelwa ingelosi uzale indodana. mhlawumbe ingelosi ikhuluma nje uphakathi kwabantu kodwa abayizwa lento ekhulunywa Hallelujah. Amen. ningakhohlwa Hey. ukuthi lento eyakhiwa la kwakhiwa into ngenxa yokona Yeah. Amen. kuyolungiswa isimo kodwa asikwazi ukulungiswa yilaba kufanele kube khona into ezovuswa Yeah. Amen. Hallelujah. ezolungisa umonakalo Yeah. bekhona abantu babekhona abantu sebenakele kodwa kwabisa ukuthi ezulwini kuyoqalwa phasi Hallelujah. Jesus. Yep. Ngalokho ngalokho ake uqaye ungaphuzi wayini naluphuzo olunamandla. lithi-ke kulo Owesifazane. wesifazane kuba owesifazane uzokhulelwa Yeah. indoda ikhulelwa kuthiwa-ke kuye be careful Amen. Ake uqaye. ifunda so uvesi 4 Verse 4. yeah so be careful yeah qhubeka Ngalokho ake uqaye Yeah. ungaphuzi wayini naluphuzo olunamandla. Ungadli lutho olungcolileyo. wena hayi nina khona izinto ezidliwa abantu Hallelujah. wena kodwa wedwa lezo Kodwa zinto wena. ungazidli Kodwa wena. njengoba ukhulelwe lento inokhuku lento ikhulelwe izokhulula u-Israyeli njengoba izokhulula u-Israyeli wena ngoba uthwele lento be careful Kodwa wena. be careful be Ehe. careful be Ehe. careful Jesus. hamba kahle wena wedwa uyisestutu u-Israyeli shaka lento ithwele akuyona yakho kodwa eyokusindisa isizwe manje yakhelwe kuwe Hallelujah. wemfazi be careful Hallelujah. wena nje wena
usufike esodweni ungadlali igame wena ngoba wena you are pregnant. Be careful. Hallelujah. Wena ayilo seduse kwakho ekhuluma nawe. Kodwa wena Jesus. Ngokuba phela bheka uyakukhulelwa uzokhulelwa uzalethoda uzalindoda impuco ayikuthinta ekhanda layo leyo nto ozayidlala nayo futhi ayisuthintwa impuco ekhanda layo ngokuba umntwana uyakuba ngumnaziri kaNkulunkulu wasesizalweni uyakuqala ukusindisa u-Israyeli esandleni samafilisti kodwa wena njengoba uthwele umnaziri kodwa wena hey I'm pregnant. Hey. Awumzalwane indaba ungagqoki kanje I'm pregnant. hey Umuntu pregnant ugqoka i-maternity. yebo Hallelujah. Oh. Yini wena ungasizi lezinto I'm pregnant. Hallelujah. Yini wena ungatholi I'm pregnant. Hallelujah. Kodwa wena abantu bangena emabhokisi awungeni. Yini indaba? You are pregnant. Yeah. You are pregnant. Noma ibandla lingajika lithi letha ukuthanda kwalo kodwa ingane eseswini yathanda kwayo. General amakhosikazi azukumitha ithi mayikhulelwe inkosikazi yazukumitha idla ngithi into engashiwa izumlotha Hey. izumlotha kagwayi izumlotha kagwayi umlotha kagwayi awudliwa kodwa noma ihamba ilahlekelwa isitepo bathi abanye behamba kahle kodwa yona mzalwane awuyizwi ngani that I'm pregnant. Jesus. Hallelujah. Wathi udokotela ungadli noma yini. Amen. Umuntu okhulelwe mayikhona la endlini ngisho ngambona ushintsha yonke into ke Yeah. ishinyawo zakhe sometimes ziyavuvukala kodwa ngikhuluma ngokujulile ngithi ukukhuluma ngokujulile umuntu uma esekhulelwe ngempela esekhulelwe ngisho ngabe unomyeni